Sesiyiboneke iphatha imidlalo lapha kwi-DStv. Kushuthi le mdlalo ke imidlalo emkhulu ngendlela emangalisayo. One, two. One, two. Sekungcono kuphela manje. Sithemba ukuthi ngeke awu. Asuke lahlala leyibhola belisusuke iyona laphana-ke isivunguvungu, ibhola-ke bezama ukulisa phambili, bayabavimba-ke ba laphana-ke iyona-ke impangeli ibhola-ke manje kusekelayo manje-ke impangeli lizange nensizwa laphana bathi-ke ulinde kuhle lithathele-ke manje kusemuva laphana-ke beliqala phansi abawo laphana-ke impangeli ngale-ke kuyena-ke i-right back belithatha-ke manje belibuyisa ngapha-ke emuva kuyena-ke i-left back yabo laphana-ke elithatha naye phasa kamnandi ibhola-ke elishiyake laphana-ke ulungelo balibuyisela-ke emuva lizobuya khulize ngapha kuyena futhi ulungelo alithatha-ke manje ulungelo alisaphambili ulungelo ibhola ke liphasa kamnandi ulungelo asibona-ke manje liyabuya-ke manje ibhola liza lapha-ke naye laphana-ke usandile. Sandile wenze njalo, Sandile balithathile ibhola laSandile John afika alibeke phansi. Badlalisene kabi-ke laphana-ke ilaphana-ke uSanele Mfokajali naye laphana-ke usandile umfokamthembu. Ibhola lizosuka manje lisuswe-ke ibona abalawo laphana-ke isivunguvungu. Asibonele uvela uzoliphakamisa, uzoliphakamisa uvela phakamisile-ke manje uvela faka phakathi lapha kudilayini kodwa liyavinjwa emuva libuya nalo laphana-ke yona futhi-ke laphana-ke insabuya nalo laphana-ke impangeni balithathe-ke manje ibhola lingale-ke kuyena-ke laphana kusiboniso. Siboniso wenze njalo belifaka phakathi manje lobuya-ke mliza kuyena laphana-ke ebedlala kamnandi lapha naye-ke uthamsanqa emuva belizama lasibona manje ithuba-ke lawo laphana-ke isivunguvungu eceleni kwepali ukuzama laphana-ke yena-ke impangeni. Bhola lizobekwa phansi ngoba lisuswa ngemuva. Abalaphana-ke empangeni eliphakamisile-ke manje ibhola-ke emoyeni liya kuyena laphana-ke bokuyena-ke usandile. Asibone manje bedlulisa manje liza ngapha-ke asibone beliphuthumisa kodwa emuva ukhona ko-goalkeeper ukhona laphana-ke umfokaDlamini. Alisuseleke manje emuva liza kuyena kolungane uzolenza njani-ke manje Bekena Nkosi ngiphile liphakamisa ibhola ke uzama ukuthola laphana ke uSiyanda umtholile ke uSiyanda asibone manje libeka manje ibhola ke liza naye laphana ke uCebo oyibhola lakhe asibone manje zabalaza ezama ukudlula undela kanti balivimbile ibhola lakhe laphana ke ubonele phuma ngaphandle ibhola lizophoswa liphoswa ke iyona laphana ke izophoswa ke ibhola liphoswa yona ke isona sivunguvungu. Phakamisa manje lifaka phakathi ebhokisini ngamakhanda belivimba ke laphana ke emuva belivinjwa ke uyena laphana ke ulinde kuhle bhola lihamba lizophumela ngaphandle lizobekwa phansi iyona ke i-goal kick. Kuthiwa-ke ikhala nge-ambulensi. Thintekile-ke le mdlali lapha. Wayo laphana-ke Impangeni, not Impangeni, not Isivunguvungu. Impangeni-ke siyakhumbula ukuthi-ke namhlanje-ke ithi-ke ifisa ukulungisa amaphutha eyawenza ngokudlule, ikhishwa emapenalthini, ikhishwa yona laphana-ke iy'nsephe. Zobeka phansi ke ibhola sikuyona imidlalo Siyabonga Sangweni Youth Band Festival. Sidlala khona la eSiyabonga Sangweni Sports Complex. Silethelwa ke iyona ke iSiyabonga Sangweni Foundation. Bhola liphumele ngaphandle, lizophoswa ke, liphoswa ke isona ke isivunguvungu. Phoseleke manje ibhola laphana ke uvela. Ibuyela kuyena futhi uvela. Alidlala nje indlela uvela ezama ukusa phambili kodwa balivimba ke manje, lizokuya ke nalapha kuSandile, eliphakamisa manje ibhola ke beliletha ngapha, kuthola ke laphana ke uSandile futhi kwaMthembo, bekuwumsandile Mkhwanazi nezamthembo. Njengamanje ligijima ibhola, elifaka kamnandi laphana kuSandile futhi, baningi ke oSandile kuleli bhola. Sibona umzabalazo, ibhola ke alivimbe nje, lize liphumela ngaphandle, elivikele laphana ke, lize liphumela ngaphandle, bukuyena kuNkosi kuphile umfaka ngwenye. Liyasuka ke manje emuva ibhola, libuza ke, liza nayo laphana ke seyena futhi ke uNkosi kuphile, liphakamise ke manje ibhola, liyavinjwa. Sengelawo futhi ke sibuvu ngemuva ekuyena khona ke umfo kaGwenya, ethatha kwethe liphumela ngaphandle, lizophoswa ke manje, liphoswa ke iyona laphana ke Empangeni All Stars. Lizophoswa ke manje futhi ibhola, liphoswa uyena lapha kweNduduzo, kodwa phoswa kuyena laphana ke isivunguvungu, elesivunguvungu ibhola baliphosile ke manje, eliphakamisa, elibeka mnandi esifubeni ibhola, kodwa liyahamba liphumela ngaphandle, liphoswa ke manje abawo laphana ke Impangeni All Stars. Ake sibone leli ibhola ke manje, lizanela phaka uSandile. Asibone uSandile, uyasika uSandile, elifaka ibhola kodwa liyavinjwa. Alishaya salulahla ke manje ibhola, liyabuya futhi nalaphana ke All Stars. Alithatha ke manje, lizanela khona ke ufaka umthetho. Asibone manje ngale lezanzi, lishaya i-cross laphana ke uSiboniso, kodwa ibhola lakhe lihambe nje lize liphumele ngaphandle. Asibone ke manje ibhola, eliphakamisa ke manje ibhola lisaphambili, elibeka mnandi ke manje esifubeni, lizobuya ke manje ibhola nawo sekulaso isivunguvungu, belithatha ke manje, ubaba bagadiwe kodwa ethi uyalidlulisa nje laphana ke ibhola lakhe, laphana ke uMandlenkosi, liyabuya ke manje ibhola nawo laphana ke Empangeni, balithathile ke futhi abesivunguvungu. Asibone ke ibhola ke manje libuyisa futhi, asibone ke Mandlenkosi wenza njani, eliphakamisa, faka phakathi ebhokisini, lihambe nje ibhola lize ke liyophuma. Nabahlaziyi bami-ke la, uma behlaziya ungeyisikho siyaxabana, ngiyabaxosha with immediate effect. Bona ke manje lizobuya ke manje, niza ke nayo laphana ke Empangeni All Stars, ibhola ke liphethwe ke yena laphana ke uSimphiwe, thatha lishaya goalkeeper usifisa lidlulise nayo ibhola ke manje, bathi ake siyozama sibone ukuthi ngasemhosheni kuhamba kanjani, mhlawumbe lingahamba likhuphuke, lize liyofika la sifuna khona. Usaliphethe ke ibhola ngelakhe laphana ke uSandile Mfaka Mkhwanazi, asibone kwenze njani, usaliphethe, asibone uMkhwanazi ngomdala kabi uMkhwanazi, athi ke lobeke phansi ibhola, uthi ureferee, mina yimi engishaya umthetho la, kwami la kulawula mina, kusheni lapha ke uphefeni. Uthi ke urefike, ubheke. Wena mfowethu ukuthi abasondeli nebhola. Ngiyakubona ke uMessi enza lento uma ke urefa ubheka lele nje alisuse enyaweni alise phambili aphinde amqalaze. Ake sibone le free kick eduzane kwayo kume ke kuNduduzo. Wona ke naye lapha ke ulungelo. Ake sibone leli bhola ke manje ukuthi bazokwenza kanjani. Asibone ke ukuthi lizoshaya ubani. Asibone ibhola nalithuba livimba ugoalkeeper i-corner kick. Alivimba ugoalkeeper i-corner kick. Ukumnyakazo ke lo wayelaphana ke Empangeni All Stars. Ake sibulekele khona ezoshawa uLungelo umfoko Mvilane uzenze ebe outswing siboneke manje lifaka phakathi ebhoksini nalithuba phakathi. Hey! Hey, uphi kodwa uDJ? Ayisinesa kazi ulelephi la ulele. Alala ama-defender. Hey, kwalala no DJ. Ulala ama-defender walala no DJ akho ngoma. Wele le dlala ngomsebenzi. Dlala ngomsebenzi DJ. Wele le usacofa. Usacofa. Ungabusayidlala, ungabusayidlala soyiculela. Soyiculela ungabusadlala soyiculela yeka. Okushuthi ngaloo ndlela ke 1 Empangeni ibhola ke lize ke nomfo kaMthethwa. Emshaya ke uyena ke uSandile umfo kaMthethwa. Sibona ke manje ibhola ke liyabuya ke manje isivukuvuku siyazama besizama ke manje ukuthi ke kodwa bathengelako kufanele isivukuvuku. Asibona manje lapha lifaka phakathi ebhokisini liyavinjwa ke manje emuva. Asibona ke ithuba futhi kodwa bakhona abantu khona ke alikasuki ingozi. Asibona ke manje ibhola nalithuba. Asibona manje wenze njani uthi ke unafinani ibhola ngiyabona asukume uthi abasukume ngila ngiseduzane ngibona yonke into liyabuya ke manje ibhola noSiboniso. Asibone kwenze njani eliphakamisa kamele lifaka mnandi ibhola kuSiboniso libuya ke kuyena futhi laphana ke kuyena ke uLindo kuhle ibhola ke lidlala ke emoyeni ke manje. Elishake manje lapha liphakamisa uLindo kuhle lize liphumele ngaphandle ibhola. Bazoliphosa ke manje, baliphosile ke ibhola liyabuya ke manje nawo zofuna laphana ke Empangeni kodwa ke uthi ke urefi kabekwe phansi ibhola badlale kabi. Uyabakhuza kuphefeni ukuthi madoda yehlisani imoya. Sivunguvungu yehlisani imoya. Izosuka ke manje ibhola lawo laphana ke Empangeni yabaphambili ke ngalo ke igoli. Phakamisele ke manje ibhola ezona uSandile asibone uSandile uthi uSandile siyahamba siyahamba asibone manje i-cross beyifaka phakathi ebhokisini nalo futhi ithuba asibone ibhola uSamfethu uyazama ukuthi asibone manje alaphakame jike ureferee khona kubonayo. Wemadoda. Ufuna ukuphenduka nabo phila lapha ke umfo kaChongo. Iqala phansi kamanje ibhola ke bedlala uNkosi Ngiphile. Ibuyakele futhi umntakagwenya. Eliphakamisa ke manje liza ngapha kuyena ke uvela. Kodwa balisemsekela balivimbele ke bona khona ke Empangeni. Alithathe goalkeeper lishiya ngapha ke manje elibuyisa ke ngapha. Akuyena lapha ke uSithweni, ibhola lihambe lize liphumele ngaphandle. Siyahamba isikhathi, asilindi muntu. Ake sibalekele throw ball. Ake sibalekele throw ball. Yaso isivukuvuku elifaka phakathi ebhokisini, abethi yadlulisa-ke ibhola, walivimba, lahamba-ke laze laphumela ngaphandle. Lizoba ngaphansi-ke ibhola, libuye-ke seliyala-ke i-goal kick. Libeke manje ibhola kena ko-goalkeeper wayo laphana-ke Empangeni. Ayiqala phansi-ke manje, kuphakamisa, uzama ukutsha lapha-ke uSandile, balithathile-ke, bani waqhamuka futhi uzama ukuntshontsha, kodwa abantu bakwazile ukuthi-ke beligcine walaphana-ke, lishanye ibhola-ke lize-ke liphumele ngaphandle. Uthi-ke urefa ibhola libekwe phansi, baphusha laphana-ke kuSiboniso. Uthi kuzolifaka phakathi, alifaka phakathi ebhokisini. Asibalekeleni ibhola liyingozi, kodwa-ke Betway asibale ithuba eceleni kwepali. Ezama lo mntakaConco, ufuna ukubuza ukuthi ugoalkeeper usekhona na. Asibone-ke manje, uthi uConco lishiyele kimi ibhola wena Duduzo. Liyabuya-ke manje, liza ngapha-ke emuva, libuya-ke ibhola-ke nayo laphana-ke kusengabayo laphana-ke Empangeni. Bekela-ke uSiphiwe, liza-ke manje ngapha ku-number 12, yena-ke uLungelo. Thatha manje uLungelo, elifaka ngaphakathi, balivimba ibhola lakhe, sengelayo laphana-ke Empangeni. Iyazabalaza Empangeni kuya phambili. Sibona-ke manje ibhola kuyena-ke uSandile. Asibona uSandile Mkhwanazi ethatha manje ibhola, elishiyeke laphana-ke uLungelo. Kuya kuLungelo, nangu Lungelo, bayalithintathinta-ke manje. Ake sibone-ke ibhola liyavinjwa. Ake sibone-ke ithuba futhi nali ibhola. Ah, hey, manje-ke alivimba, ikhipha-ke ingozi, ayikhipha-ke ingozi laphana-ke kuvela umntakamlaba, bayamkhodla laphana-ke umfaka Usiboniso, kanti uyingozi. Ibhola belidluliswe-ke yena kuSandile Mntakamthetho oshaya igoli ngesithende, laselivinjwa ngapha-ke, belikhiphela ngaphandle, likhishwa abanye laphana-ke isivunguvungu. Ngamakhanda emuva vinja uDuduzo. Asibone ke, beka phansi kamnandi afana kuCebo. Asibone ukuthi lelo Cebo elishiya, kodwa balithatha ibhola labo. Yabuya ke manje ibhola, abakuthi ke urefa beke phansi. Umdlala kabi ke laphana ke u-Andile. Pembeni ke uyakhuluma lapha, ubiza ke uNjabulo, uthi Njabulo wozana. Uma ungayizwa, ungayizwa lento engishoyo noma ungafuni ukulalela, ngizokukhipha ngaphandle. Ake sibone leli bhola ke laso ke isivunguvungu. Azoliphakamisa laphana ke uSandise uMjiyakho. Eliphakamisa, elifaka phakathi ku-D-line, ngamakhandi ibhola lihamba lize liphumele ngaphandle. 1 Empangeni All Stars 0 Isivunguvungu. Sikhona la eDondotha kuyona iSiyabonga Sangweni Sports Complex. Liyabuya manje ibhola ke, sibona ke laphana ke uzokwenza yena uSandile. Lokuyena kwanele, liyabuya manje ibhola, yanto-ke ijubane kuya laphana-ke iyana-ke Empangeni. Bedlala nje kamnandi, basamphethe kodwa ibhola. Uthi nje ngigadile ibhola, kusho insizwa. insizwa laphana-ke kumfa komthetho thatha-ke manje libuyisa kugolkipa, ugolkipa naye lidlulisa-ke ibhola ngale ngezansi ibeka-ke right back yakhe lizobuya-ke manje elidlala nje lapha-ke emuva ezokubuyisa-ke yena futhi ugolkipa uthi aliqale phansi alithathe-ke manje ugolkipa futhi alibuyisele kuyena laphana-ke ukapteni wakhe elithathe gijima nalo-ke manje azama ukudlula endodeni usaliphethe ibhola bayamvimba bamthathela-ke ibhola asibona manje ibhola liza nokwanele asibona-ke ukwanele lifaka phakathi ebhokisini goalkeeper libambe ibhola elibambe ibhola lisuze ngokukhulu ukushesha uthi igole elilodwa lanele uthi wozani asibona-ke manje beliphakamisa odlala phakathi ibhola bemzamthela-ke laphana-ke usiboniso ibhola lihamba liphumela ngaphandle yona-ke i-goal kick. Yena-ke i-goal kick 1 Empangeni All Stars not isivunguvungu. Esibona-ke ijubane-ke manje iza nosandile elishiyake ibhola naye laphana-ke usandile futhi alishiyake nokapteni Basaphetheke abala fanele impangeni abafuni ukusondela bawomaka abantu funeka isivukuvuku ibhola lisemoyeni ngamakhanda libeke manje liqala phansi nalaphana ke impangeni nalapha isivunguvungu Nakho-ke manje uCebo wenza njani uCebo? Thanda ukuhlupha hlupha uCebo. Ibhola manje belishiya ngapha ke sibone koze kanjani ukuvela. Uvela bamvimbile elibuyisela ngaphakathi ke manje. Ake sibone ke futhi ibhola lawo laphana ke isivunguvungu libuya kuyena futhi uvela. Uvela wenze badlala ababili ke manje libuyisa emuva kuqala phansi ke manje. Asibone ke manje ibhola ke esinye sesenta eliphakamisa lapha ebholisa phambili usanele balivimbile ke manje ibhola lakhe. Liyabuya ke manje futhi libuye lapha kuNkosi Ngiphile uze lenze njani Nkosi Ngiphile uthi velani madoda aliphakamise lifaka phakathi phosi nanto kuyithuba kodwa liyavinjwa. Libeka manje ibhola nayo Siphiwe. Jike refa beke phansi ibhola. Jike udlale kabi wena Sandile Mthembu. Yasibona ulungane. Yasibona ulungane le free kick iphakamisa ifaka phakathi ebhokisini alithuba. Ushaye phakathi-ke ibhola laphana-ke iyona ke insizwa Nkosi Ngiphile Mthakangwenya. Ake sibone manje empangeni ke nayo sefuna ukubhala enye incwadi thola beke phansi ibhola badlale kabi. Ibhola lizobeka phansi abalaphana-ke empangeni asibona befaka ebhokisini kodwa balivimba abaliseke isivunguvungu. Ngikhombile ipenalty, ngibukile bengila. Oh, Nkosi. Oh, mhlaba ogcwele. Nanto kelinye ithuba futhi. Lawa laphana-ke ePangeni All Stars. Ibhola-ke liphethwe ubani? Ah, kuthi kangikushiye nawe Sandile. Njengamthetho. Hey, ngake ngaba ne-pressure la. Ngiyoshaya i-penalty. Ngisadlala kuSwallows. Kwakuyi-penalty nje. NgisakuSwallows. Kwakuyi-penalty eyi-pressure nje. UsakuSwallows iphi yona? Awukahle wena. Phuma suka la. Ake sibukele, ngisazobuya lapha. Ake sibukele penalty. Sandile mntakamthetho. Ake sibone uSandile. Sandile. Sandile usacabanga. Ake sibone Sandile. Sandile Shapati. Oh hey, nalo lelo khona. Nalo lelo khona. 2 Empangeni 1 Isivunguvungu. Mana-ke ake sibuye la. Kwenzakalani useSwallows? Isivunguvungu njengamanje siyalandela ngegoli elilodwa. Ibangeni yalita ngo-2. Ah, sibonile mfowethu ukuthi u-2-1. Ufuna ukuzwa ke la. Uyoshaya ipenalty kwiSwallows. Wawukephi wena? Awukazoyibona leyo. Ingakho ngibuza phela kithi ngoba ngangekho. Ifune ngathi singayichaza lento yanodlala kuSwallows. Asiye. Ake sibone Buka, manje. buka, buka. Inyongo yakubamba mfana. Mhlawumbe yayithatha iSwallows. Ingoba wasuke waphupha ngayo. Sibone ke ibhola lizosuka ke manje emuva. Lisusa ke iyona laphana ke Empangeni. Asibone Empangeni isazoyiphendula le ncwadi ebhaliwe futhi. Noma ilokhu isivunguvungu. Sizoyiphendula incwadi ebhaliwe mawucabanga sizoyiphendula. Lalela, isivunguvungu siyaphendula. Asikho bomvu nje. Sigqoke ibomvu ngoba siyingozi. Sivunguvungu. Libekwa phansi kawuthola ke yellow card. Ilaphana ukapteni. Thola ke yellow card ukapteni sebenzisa ke izandla. Ngeke ngabona ke sanomthetho omusha futhi ke ukuthi ke uma ngabe uzokhuluma ubeke isandla kune opponent uthole uyahlawuliswa. Yebo, kunjalo manje. Imithetho iFIFA i-endorse-ile ukuthi ayisenziwa leyo nto ngoba abanye bathuka indlala bebelwa umlomo. Mhlawumbe ngisazokubuza ukukwenzela uma kusuphendile. Siyabonga. Sibalekele ibhola beliphakamisa lifaka phakathi ebhokisini. Hayi, balivimba belithatha ke manje abayo laphana ke Empangeni bayazama ukuthi beye phambili alifaka kodwa ke livinjiwe ke manje. Hayi, yabona ke uBonga Mthembu uSandile uyalwa. Usandile akawanqena amadoda amathathu. Hayi, le final ishisa kakhulu. Khumbuza i-Bob Save. Hayi, hayi, esasidlala i-Bob Save. Oh. Asushe iminyaka yakho ndoda. Sibone ke manje ibhola. Nango ke futhi. Nango uSandile kade bammakile. Yabona manje ibhola ngapha noMandlenkosi. Thathelisa phambili uMandlenkosi. Bayabuya manje abaya laphana ke uSiyanda elisaphambili. Asibone manje kade bamvimbe emuva kwayo laphana ke iPangeni. Hayi, konakele ngempela la. Siyahamba isikhathi. Elwe ke nebhola lapha ke elwe elithola ke ibhola. Uthule babeke phansi wamdlale kabi. Ukuthi ubone into e-wrong la egrawundini, ukapteni wangala udlala kude kunokapteni wangale, yini? Manje kanti kufanele bedlale ndawonye. Kanti mina ngizokapteni bobabili bafaka amabhande nje. Manje ngoba befaka amabhande kufanele bedlala ngandawonye. Abadlale bobabili ndawonye basesitena manje. Bemakani. Ibhande kanti lelibhande alibangwa yini? Sibonakele libhola ke lakhe ke uMthiyane. UMthiyane ke into enginothisile liyaphoswa uyena. Liphoswa uye, i-free kick ishawa uye. Sibona manje lifaka phakathi kodwa liyavinjwa. Nango ke lo mfana. Hayi nango lo mfana Sandile. Asibona ke manje uyagijima futhi. Alifaka manje khona kuthiwa i-throw ball yayo laphana ke isivunguvungu. Sandile mfoka Mthembu ijuba lenkolo neskill. Nango-ke umaziyo ukuthi konke kuye ngakho ukubona kanjani. Ngakho kubonani. Hey, hey! Iy'ndaba ziyayiphumela. Hey! Bona-ke manje ibangeni-ke ivamisile ukuthi iy'phathele iy'hlwele zayo. Uthi-ke uPhefeni half time. Lo 100,000 ngathi uzophelela kuma-weave. Ngiyasola. Ah, lo 120,000 usengozini. Khona imvunge engizwa la ngemuva. Usengozini ngempela lo 120,000. Siyabona-ke half time 2 laphana-ke ebangeni All Stars 1 isivunguvungu. Bafowethu aseyitolo. 120,000 mantombazane. Uyabona-ke lapha sijoyinwa insizwa uSicelo Mfokaqabe, simazi kakhulu-ke ku-school sports, sesimbone kakhulu-ke insizwa ephithizela usibali njalo usibali ngiyazi omunye usibali uzophatheka kabi ukuthi akasayedwa. Ngeke ngabona futhi-ke nayena uBright-ke yena futhi ngimbonile kwaba upresident wethu kwiSAFA King Cetshwayo. Ngabona-ke no-president futhi wayo iSAFA King Cetshwayo, ngibuye lapha-ke umfokaHlatshwayo, ngeke ngambona naye engena la ngaphakathi. Simamukele nje kakhulu. Okusho khona ukuthi-ke le mdlalo-ke esinayo mikhulu kakhulu. Sukele-ke umdlalo-ke manje sikukhumbuza nje isiko ukuthi hamba phambili-ke laphana-ke Empangeni All Stars. Sibeleke ibhola ke belidlala ngemuva ke manje abaye laphana-ke bebuya-ke nayo-ke futhi i-All Stars. Inkulu imali. Edlalelwayo la. Ake sibonane libhola ke manje eliphosa laphana ke uNduduzo elidlulisa ke futhi belivimba ke asibone lapha ku D-line elivimbe emuva ba laphana ke yena ke isivunguvungu elizobuya ke manje belivimbe emuva liyazobuya ke manje ibhola ke awulithathile ke laphana ke ibhola lifaka phakathi ebhokisini amakhanda kodwa ke usengelayo laphana ke ebhangeni. Asibona ke libhola ke manje yalijoba akasuka ingozi abafuni kubamaka kodwa balithathile ke manje abona laphana ke isivunguvungu eliphakamisa ibhola ke manje laphana kumpalele ibhola lisanga. Asibona ke manje ithuba sengelayo lapho balivimbe emuva livinjwa uNjabulo ibhola zeliphumele ngaphandle. 2 All Stars 1 Sivunguvungu. Ngaphandle ibhola lizophoswa. Lizophoswa ibhola. Phosa kuyena ke kulungalo mntakamthiya. Izophosa ke ulungane. Eliphosa ke lifaka phakathi ebhokisini ngamakhanda akhona ko goalkeeper. Ake sibone ke ijumane ke manje nangalo mntwana. Hey! Asebenza ke goalkeeper. Hey uyahlupha umfaka Mthembu. Uyahlupha umfaka Mthembu. Liyabeka manje ibhola libuya ke ushilela ibhola libuya ke futhi ulinde kuhle okwayela fanele ke impangele All Stars bayalithinta thinta ke manje libuya ke ibhola laye lapha ke emuva ke lapha ke libuya ke Lokuyena ke ujabule bathathile ke manje ibhola lisapha besibona ke ibhola ke manje uyalithola asibona ke ithuba kuyena ke usiboniso wenza njalo usiboniso usaliphethe elibadlala ngaphakathi ke manje kodwa ke alivimba vinja uyena ke usanele bamaka ke ibhola eziphumela ngaphandle ubethi ke ufuna ukudlula ngenkani lapha ke usiboniso uthi ubefihla ke uyoliphosa la liphume khona wena Sandisi. Thule valbekwe phansi. Uthi kodwa valbekwe phansi ibhola. Phakamisile ke manje belisa phambili elibeka esifubeni into ke balivimba ke sibona ke manje ibhola ke libuya ke nayo futhi ke balishandele phambili elizobuya ke futhi selibuya ke naso ke isivunguvungu 2 lapha ke Impangele All Stars 1 isivunguvungu. Nkosi alithathile ke ibhola lakhe Nkosi emuva ibuya nabo ke uthi kodwa vele phansi ibhola khona ke akubonile. Kunoshintsho ke alenziwayo iyaphuma ke lapha ke Lindokuhle. Kungena lapha ke umfaka Gumbi. Esifana ke manje waliphasa kabi ibhola kodwa uzophinda alihubhe alithole futhi ke uSandile. Esifana balithathile ke manje ibhola lakhe ke uSandile. Lizobuya ke manje thinta uyena lapha ke uMandlenkosi. Lisengelakho layo lapha ke i-Empangeni All Stars. Ibuye ke manje ibhola. Nawo lapha manje ngena nje lapha ke umfaka Gumbi. Eliletha ngapha ke manje ibhola. Esifana ke beliphakamisa manje. Bezama ukuya lapha phambili kodwa liyavinjwa. Esifana ke manje ibhola lawo sengelawo futhi ibhola sitha amadoda amabili asibone manje ibhola kezandawo nalifana kosiboniso siboniso ayishaye cross alithuba kodwa liyavinjwa liyabuya futhi ibuya ke manje nazo izivunguvungu kodwa ibhola ngokuqonele alisheke emuva ke manje belilula ke manje ibhola lisaphambili esibona ke manje uyalidlulisa kodwa lithola ke i-opponent lizobuya kuselayo futhi awuthembele ke umphakathi liyabuya ibhola manje ingena khona ke usandile esibona wenze njani nalo mntwana futhi lena ke usandile umfo kaMthembu wenze nje bambeka phansi ke usandile umfo kaMthethwa maningi osandile kuleli qembu noma kule thimu. Kunoshintsho ke manje lenziwa isivunguvungu. Ayikhiphe laphana-ke uSanele umfokajali. Asibone ibhola lifaka phakathi ebhokisini ngamakhanda, livinjwa-ke muva, livinjwa-ke iyona insizwa laphana-ke uNkosi Mphile. Ibhola lihamba nje lize liyophumela ngaphandle, lizophoswa-ke manje, liphoswa-ke iyona-ke yena-ke laphana-ke iyempangeni. Phoseleke manje ibhola lizobuya-ke nalapho uLungelo balithathile, uthi lafika akudlalwe madoda, laphumela ngaphandle ibhola lihlula-ke laphana-ke uMandlenkosi umfokancane. Lizophoswa-ke manje ibhola, liphoswa-ke uyena-ke uLungelo. Elibeke phansi ke manje ibhola laphana ke uvela unomdlalo nje lokho elele phansi lapha, ibe ibhola naye ke uMandlenkosi, elishiya ke ibhola naye laphana ke. Usiyanda ubukela ke laphana ke uMandlenkosi edlala kabi, libeka phansi ibhola, lizosuswa ke manje, lisuswa ke iyona ke Empangeni. Mabili amagoli kuyona laphana ke Empangeni All Stars, kanti lilodwa kusona ke Isivungu. Kunomdlali ke obelele phansi abamkhiphela ngaphandle, basawum-check-a lapho ukuthi ke phakamiseleke manje ibhola. Mhlawumbe sichazele ukuthi kulaba abadlala la automatically sebefikile ku-50,000 kulaba abadlala. Othi automatically sosebenze njani? Ukuthi ozodliwa la uzothola u-50, usengenile vele ku-50 laba abadlala la. Kusho usengile ngazobili izinyawo. Yebo, u-50,000 seshoda no-70 uku-eda ngokuthi uwine. Siyabonga. Yabeka manje ibhola libuya ke, belintshontsha ke balaphana ke isivunguvungu. Phakamisa ke ibhola, liyavinjwa ngapha ke amaso ke isivunguvungu. Amadoda liyahlikihla ke lensizwa. Esibone manje faka phakathi manje kuDilane. Esibone benze njani? Bayazabalaza. Lizobuya ke manje ibhola naye laphana ke uKwanele. Esibone uKwanele efaka phakathi ebhokisini, aleka ugoalkeeper. Balisusa-ke manje ngokukhulu ukushesha. Akaphansi-ke manje ibhola laphana-ke ekubangeni kuya-ke noSiphiwe. Phakamise-ke manje. Uthi-ke refa beke phansi ibhola. Siyahamba ngesikhathi bakithi, siwobe sesibili lesi. 2 laphana-ke empangeni All Stars, 1 Isivunguvungu. Amagoli-ke angene esiwombeni sokuqala. Asibona manje beliphakamise khona, belifaka phakathi ebhokisini, alifaka isibhakela ugoalkeeper. Lizobuya manje, lisabuya nayo laphana-ke. Abesibona-ke manje leli ibhola-ke elakhe lapha abantu bamvimba ibhola kasandile, bamvimbile. Siyahamba ngesikhathi bakithi. Eliphakamisa ibhola-ke, elibeka esifubeni, lizobeka manje ibhola lawo liphumele ngaphandle. Kulo mdlali kulele phansi. Kulo mdlali kulele phansi. Sorry. Benza-ke ushintsho abawalaphana-ke empangeni. Uphumile-ke laphana-ke, phumile-ke lapha-ke insizwa usiboniso. Uthi urefa ibhola kuphela, yabeka manje ibhola inalo laphana-ke Isivunguvungu. Izokuyekisa abasaphethe kuyeke ukwanda. Fakelwe-ke iduku kunomdlali-ke othintekile la, uThamsanqa usanda kungena. Siyahamba isikhathi bakithi. Ibhola lihamba liphumela ngaphandle, lizophoswa-ke iyona laphana-ke empangeni yolusazi. Ihamba phambili ngamagoli 2 kwelilodwa. manje libuye ke laphana ke uSanele. Ayikala phansi ke manje bona ke isifungufungu. Iyabuya ke manje ibhola naso ke isifungufungu babethi into enjalo. Yami ibhola ke lize liyama uMthiyane. Sibone uMthiyane wenze njani? Eliphakamisa uMthiyane ke manje ebezama ngale. Kodwa ibhola lakhe ke lihamba lize liphumele ngaphandle. Bezama ukuthela laphana ke yena ke uvela. Asibone ibhola lifaka phakathi ebhokisini. Yavinjwa. Bayibuyisela futhi. Kodwa ugoalkeeper libamba nje kalula. Nabo befunda umfana ewusandile mfoka Mthembu owuhlupho uthi uthatha ibhola kuphela Sandile sukuma. Asibona ke manje ibhola ke liyabuya ke manje. Nawe lapha ke ibhola ke liza ke nawe Mandla Nkosi. Athatha kodwa Mandla Nkosi ibhola lifase kabi ibhola lize liphumele ngaphandle. Sikale umdlalo ke iSiyabonga Sangweni Urban Festival 2026. Sikhona la eSiyabonga Sangweni Sports Complex eDondotha. Ake sibone ke futhi uSandile. Hayi ujambeke phansi wamdlale kabi uSandile. Jambeke phansi. Wamdlale kabi uSandile mfoka Mthembu. Esibonele free kick yawo laphana ke eMpangeni Yellow Stars ukuthi bazwe ukuthi bangakwazi ukuyisebenzisa noma cha. Awuthintekile impela. Sibona manje ibhola belifaka phakathi ebhokisini. Lutho. Alutho. Asibona manje ibhola ke hey madoda. Isabuyela khona futhi. Abona kushaya ke phezulu. Hayi ingozi leya bhola. Hayi VAR, VAR please. VAR. Hey madoda. Liyabuya kodwa manje futhi uthintekile impela ke lofana basahleli ngaphandle laphana ke uSandile. Asibone manje ibhola ke liyabuya ke manje naye laphana ke uMandla Nkosi ethatha manje lifaka ngapha ke ngesandla sokucela lizobuya ke manje baqala phansi likubhola ke manje libuya ke emuva naye laphana ke uSandiso ethatha manje ibhola liyabuya ke futhi basakuphethe manje laphana ke uCebo elikusele emuva liqala phansi ke manje. Asibone ke beliphakamisa belisa phambili khona ningasekwenzeka ibhola belidlulisa kuyena ke uKwanele. Kwanele wenze njani? Ibhola lishiya kumnandi lapha kuSiyanda. Sibone uSiyanda kusheva umuntu ufake ebhokisini balivimba. Athi ke kuthiwa ngibeke phansi. Kuthiwa libeke phansi ibhola kuthiwa udlale kabi ke Kwanele. Ushayele ke uPhefeni. Kulo mdlali ke osalele olale phansi ke manje. Kufanele kade bedlala izolo badlalile namhlanje badlala. Athi akashintshwe ke laphana ke uSandile uthintekile impela. Hayi uthi ke ngofela khona. Uthi ngofela khona empini. Kodwa bayiqhuba kanje.